Masiano. Exclusive. Oh my gosh. My heart is broken ngenxa yakho yangidida mazane sakufuni no more. You played my heart like ibhola, yeah. Bengithi ngitholele ubhekwe ngani I'm fooling around. Kuphithene ikhanda ngiyazibuza kani you were playing around with me, eh. I ain't never going back, hey. No more so. Kungani qiniso lingekho emhlabeni? Kungani njalo ngizohlezi ngizophoxela abantu engibathandayo? Kwaqale kwaba uma ongizalayo, manje sekuyila majitha. Kungani bengitshela ngeqiniso ukuthi bayamazi uma? Noma vele kuyabajabulisa ukuhlala bengibona ngihluphekile? Baqinisile uma bethi ungabomthemba umuntu. Sengcono ngisho ukufa kunale mpilo engiyiphilayo. Tho mfethu, umgcine nini uNinja? Kamgcine ngelanga lesiphithiphithi samawakhe indaba. Bafethu sinenkinga enje la uNinja simtholi. Sesimbheke yonke indawo besimbuza kwabantu bathi bakaze bambone namhlanje. Cacile phela, mhlawumbe uhambile uyolungisa izinto noma wakhe. Ngidlule khona kanti ithobela nakhona akekho mfethu. And akukho nala esingathi ucashe khona ngoba nale ndawo kakuyazi kahle hle. Ayankulekani ma-out, kuzobuya uNinja mase wehle iconsi. Hhayi ngoba eneconsi mfethu, sonke siney'ndlela ey'hlukile zokudila nepain. Ya, uqinisile ngalapho. Sithembe ukuthi nanoma ikephi la khona, akacabangi into ebhedayo. Nami ngimoshile ngale plan ukube vele ngayithulela nje ngaba yikho yonke lento. Yabo manje sidinga solution kuphela kule nkinga, hhayi okunye. Qinisile mpintshi. Mhlawumbe uma singase sizame ukukhuluma namantombazane, angasisiza ukuthi simfune sibaningi. Ngizokhuluma namantombazane and I'm sure azosisiza. Mina ngizokhuluma nabophiwe, sibone ukuthi siphuma nayiphi iplan. Ya, kona niqinisile ma-out. Asenze ngako konke kusemandleni ukuthi simthole uNinja. Vele sihambe sochecka lamathekeni ukuthi akhona ndawo phezulu. Sengifike lapho phela khona. Lolo thando nami nawe, yeah. You and I, baby, we were doing good, girl. Wakala wangitshela omunye behind my back, behind my back. You taught me the lesson that I will never forget. For the rest of my life, I don't think I can forgive you. Yazi ungenze mina ngakholwa, senze ingilosi kanti uyabonga. Ngoba ungaphikisa mina makende, mayethi le tsheni iyajola. Kaze ngizoyithini lento ngoba bowuthula abantu babangani bami. And uBanele akazimisele ngokuyiyeka lento. Ngenze njani? Ngimtshele noma ngimyeke? Kwaze kwanginingi. Ngangakholwa manje ukuthi nguwe lo. Lona ungenza so. Ngenza umuntu mina no. Imizamo iphelile yokuthanda wena, you have played my heart. Imizamo iphelile yokuthanda wena, you have played my heart. Damn. Ayi ngiyavuka namhlanje. Ish. Imlami, cela ngiphoxe namhlanje please. Sawubona. Wazi wamuhle. Ngiyabonga. Igama lami nguSihle. Bengicela ukuthi ungitshele ukuthi nawe lakho uNosihle. Ngikutshela kanjani igama engasilona lami? Ingoba phela uma ngikubuka, ngibuka ufanele lona lelo gama. Wey, kanti uyahlanya kanti. Ish, ngaze ngaflopha-ke nami. Yini le nje engiqede ngisho manje? Ish, ayi kodwa ngeke ngigive up. You have reached the voicemail light service of 063. Masiana. Au, au, eh, au, au, eh, au, au, eh, au. Ayubukeka uhappy namhlanje. Ongixoxele phela. Khiphani. Ngathi nje ntwana, I've decided to focus more ezintweni ezingijabulisayo. Ngikhohlwe nje inkinga. Hayi, engathi ngiyalithanda ke lehlathi lakho. Liyangichaza. Ayike shuthi kuzomela ulijwayele ngoba from now on sengizohlezi ngihappy. Nalesimali sakhe esihle. Sayifazela yonke lento oyishoyo. Awuntonakazi, mangaqondile ukuphoxa ngalo engikushilo. Ayi kanikhululeka ntwana, awungiphoxanga. It's just the room yakho akaze Hayi futhi adlule lapho. Awusho njalo ke, kulungile. Thanda, cela ukubuza. Uyamthemba umi yakho? Ya, ngiyamthemba. Indaba. Okay Thanda. Kulo engizokusho, ungangizwa kabi. Smile ntwana, xohle oludabeni. Umi yakhe akuyena umuntu ocabanga ukuthi uyena. Smile, ngiyakuzwa ukuthi uyakhuluma kodwa ngizwe ukuthi uthini. Uthini Smile? Umi yakhe uyakushithela Thanda. Ayibo Smile, ima-ke kanti userious yini? Cela ubuke la. Hayibo ayikho lento iphotoshopiwe. Ne-record nazo ukuthi edithiwe. Oyincomela ukuthi ubhangqethane ungothi umyeke. Nawe yazi, bayibhekile ibhalansi ithunga lendoda. Kumele abe uthunga ukuze likwazi ukuhamba. Ngelithini lutho phakathi kwenu noThanda ngoba kade ngimgcineni no-two. Xabene noThanda, inedrama kakhulu yangane. Kanti mhlawumbe hhayi ngoba enedrama sithande yona nje kuphela kanye nabantu. Akarelese kancane. Njengoba belisahle nje bafethu. Ngibona ngamacekeceke wethu. Wenhloboni yomuntu wena kahle kahle. Inhloboni yomuntu. Kanjani futhi manje? Ufuna ukutholani ngayo yonke lento oyenzayo? Sungaze uqambele umngane wakho amangama angaka pho. Awuthanda. Yini eyimanga? Ngoba ufakazi nawo phela uyazibonela nawe. Shut up Smile. Usungaze uqambele umngane wakho omdala amanga pho ngoba nakho ufuna ukuba kumina ngo-2 minutes sazana. Hayi, angisa-understand mina. Mina mengithi ngivikela wena la. Ngivikela ngokuthi uqambele i-boyfriend yami amanga, ngikhumbule nje ngiqasha ukuthi ube i-PI yami and yazini futhi wena uphuma ey'ndabeni zami. Awuthanda mfethu, suyahamba. Hayi miyakho ntwana, suyoxola. Nami ngiyiphantela. Khathele ukuba single. Au, au, eh, au, au, eh, au, au, eh, au. Langikhona, I'm just around the corner. Sengiyangakhona, we akhona. Ungasakhala sana sami, bengifuna ngiyophanda nami vele imali ngiyitholile, not ukuthi bengathandi kodwa ngifuna ukushada nawe. Mina ngifuna ukushada nawe. Impilo. Ngi-grand wentwana wena. Hayi nami ngiyi-grand ntwana. Asisakwazi unqabile kule nsuku ne? Hhayi ngoba nginqabile mfethu, ukuthi kuningi nje and konke kwenzeka ngesikhathi esisodwa. Yini sesiqala ukukunika inkinga yini lesithembu sakho? Izwa-ke lo mjida, ukuthi kuningi nje mfethu. Ibhola ngala nesikole ngala, and nothanda-ke nedrama yakhe, neconsi leyangane mfethu. Uzithini? Namanje nisaxabene noThanda? Into ecishe ibe kanjalo nje. Ngoba ngithe uma ethi ngicela umbona namhlanje ntambama, wathi uzobe ebhizi ngoba kusasa bayabhala. Eziyakukhalela-ke miya kobaba. Hawu uyayibona-ke ukuthi unjani. Kunokuthi ungisize wena uyangihleka mfethu. Ha, angithi wena wayikhethela le mpilo. Phila-ke impilo yakho boy, ungangifaki mina. Hhayi kulungile ngihleke nje wena kodwa nawe liyezwe lakho usuku. Futhi-ke ngizokoyi-check-ela uBanele nje ngibe grand. Madoda ezinye zazo. Hayibo. Yazi kunento engifuna ukukutshena yona. Sengicishe ngakhohlwa. Okay, mayelana nani leyo nto? Asithembe ukuthi akuyona yodwa la ma-lecture akho. Hayi khululeka le imayelana noSimali. Miyako ntwana, kade into oyikhuluma phambi kwalowa mjida. Usho izinto ey'kanjani mhlampe? And futhi kungani usho njalo? Njengey'ndaba zezintombi zakho. Sekunokumnaka njalo ubukhuluma ngoThanda. Hleze uzosho something. Hayi bo. Yazi angaze ngimnake. Qala-ke manje umnaka, ngoba inkulu into aphezu kwayo lowa mjida. And uma ungabhekile, uzokhala uyithulise. Ngiyakuzwa boy and ngizokwenza njalo. Ngiyabonga ukuthi ngibhelele dog. Ayi relax, ngikuphethe. Hey, oh, wow. Monsieur. Ooh. Shoda noma singaqala i-meeting vele manje sesiphelele. Hayibo, sisashwatulisa akekho la. Ayi myeke lo ozosifica ngendlela. Okay, size le meeting sino-Aphe sifuna ukusho ukuthi okuhle siyazwana nathi. Ngakho singathanda ukuthi sizwane sonke. Kanjani ngoba phela okuhle umngani kaZama and uZama akafune lutho nje ezosihlanganisa nathi. Well, abasazwani. Okuhle wafika ezocela uxolo kuthina so sathemba nanizokwazi umxolela. Ninjani ma ngiyaxolisa ngokuba late. And then lona duka lo skin sakhe yini? Yini sokugila igoda phezu Snoop uZamane? Kahleke nje ke sikoqala late. Kahle kahle le meeting ingayi njengoba ila. Yibo, iyozibe ngayo nje meeting kuhlangana phi nathi lo? Hayi Lisa linda phela uzwe sekuzothiwa. Hayi mina ngizwa nje lento bazosimoshela isikhathi lapho. Hawu ngempela, yini ke engasimosha isikhathi senu ukuhamba ufuna umgosi la ungakhona? Hayibo Shotam, yazi angi-believe. Hayibo. Bafethu kahleni. Ngizela ngokuthula, hayi ngomsindo. Uzozuze ngokuthula nje ubufuna nivele la maye. Angizange ngempi, ngize ngokuthula nje kuphela. Ngiyazi ukuthi ngifela amacala Zama, kodwa ngizimisele ngalokho engikushoyo. Nathi saqale sangamkholwa kodwa sigcine sesibonile ukuthi uqinisile. Mfethu, asikho isidingo sokuthi silimele sinyuselane imimoya la. Asilalele ukuthi okuhle ufuna ukuthini. Sekuxabana sodwa. Hayi mina ngixabani namuntu ukuthi uShoda kumele afunde indlela yokukhuluma nabanye abantu. Okay ke ngiyaxolisa kodwa ngiyathemba uzonzwile okuhle utheni. Mina nginankinga ukuthi okuhle azwane nathi. Ha, nawe uyamkholwa lona? Hayi ngeke shame. Angiku-blame ngalokho Lisa, kodwa ngiyathembisa ngizokwenza ukuthembeka kunini. No, group hug. Oh my gosh. Ooh, oh. My heart is broken. Ngenxa yakho yangidida mazane sakufuni no more. You played my heart like ibhola, yeah. Bengithi ngitholele ubhekwe, ngani I'm fooling around. Kuphithene ikhanda ngiyazibuza, kani you were playing. Awu, nabo Shoda. Ha, khona shulisa. Yazi kwangcono kusababona. Manje bafethu bozoya kubona. Hawu, uthe nje wena ozoya kubona. Vede ngishilo kodwa bengazi ukuthi bazoba baningi kanje. Hayi bo Tepo babukwala. Okay bafethu ngizoya kodwa sicela ngikhapha at least. Hayi hamba baba. Ngiyaxolisa umphazamisa ninjani? Siyaphila. Okay bafethu sidinga usizo lwenu khona omunye umjita ulahleke igama lakhe kuthiwa uNinja. Bo, uba manje uNinja and wenzeni njengoba nimfuna? Okuhle amazi lo mjita engikhuluma ngayo kahle kahle indaba ende leyo. Hayi okay sokufunisa kodwa nale ndaba le sayifuna. Siyabonga bafethu, siyabonga. Ow. Langikhona, I'm just around the corner. Sengiyanga. Yazi usuwasicishe yonke into ngami, kodwa mina angazi lutho nje ngawe. Mina mfethu ayikho into interesting kangako ngami. Yini wena ufuna ukwazi? Hawu mfethu noma yini nje. Mhlampe njengokuthi uba intombi yakhe yangala endaweni. Intombi mina? Hayi lutho, anginantombi mina ngala. Hawu ngempela, kanti le ntombazane empofu ehlala ngala ngaphezulu? Okay, lo mpofu uhlala ngala ngaphezulu. Hayi angazi ukuthi ukhuluma ngani mina. Hayibo ngiyadlala, ngaziquleke.